kakhulu. I'm full of energy namhlanje. Ngizokhuluma ngetopic nje engiyithandayo ethi serving the purpose of God in your generation. Sizokhuluma ngokuthi siphile icebo likaNkulunkulu kwi-generation esikuyo. Namhlanje into engifuna ukuyiveza mfethu kubalaleli ukuthi there's a reason why sizalwe ngalesi sikhathi siphila kuso. Akusiliphutha lokuthi sikulesi sikhathi siphila kuso njengamanje. uNkulunkulu sibeke la ngesizathu. Uma uzobuka mfethu kukade kwakuphilwa, there's a reason why ungazalwanga 2000 years ago uzalwe njengamanje. So i-purpose necebo likaNkulunkulu phezu kwempilo yethu. Uma uzobuka mfethu Vuma, yonke into esibuka kwi-nature mfethu ine-purpose, inesizathu ukuthi kungani ibe khona. Ngeke ngathi ngibheka mfethu ihlahla uma wenza ucwaningo ngazi uyathola ukuthi zinesizathu, imfula, even intaba mfethu, intaba zine-role enkulu ezidlalayo. Ubheka amafu mfethu, ubheka ulwandle, even i-thunder and lightning, uma uthi uyacubungula ngayo mfethu uyathola ukuthi nayo ine-purpose. So mfethu ngisho uzobheka izinto esingayithandi kuthina emzimbeni yethu, izinto nje kuzowenza sibonele igonogono. Uma usubheka igonogono zine-role enkulu ezidlalayo mfethu, so asikwazi ukukhuluma ngayo yonke lento esisibalile manje ukuthi ine-purpose ebese kuthi umuntu yena azibone engenayo i-purpose. Uma kuwukuthi ngisho nezinto ezinyanyisayo kithi zine-purpose, nawe as a person une-purpose. Now mfethu uma uzobheka aba-challenges esibhekene nawo la emhlabeni, inkinga enkulu ngawo ukuthi kunabantu mfethu abangakayi-release i-purpose noma abangakathephi into their purpose. Ama-solutions ey'nkinga esibhekene nazo emhlabeni, they are trapped in us until sithole i-purpose yethu. Uma usuthola i-purpose yakho Vuma, uzothola ukuthi khona inkinga enginayo engizoyithola because uVuma usekwi-purpose yakhe. Nami mangiseva kwi-purpose yami khona ama-solutions andlalekayo. Wonke umuntu ophilayo kufanele ayibuze ukuthi why ngilana, kungani ngila. Ngisalapho Vuma, omunye umuntu uzothi ningcono ninathulane noVuma cause nisebenza emsakazweni noma nikhuluma emsakazweni. Kubonga ukuthi ukukhuluma emsakazweni kusho ukuthi usuyitholile i-purpose yakho. I just wanna say mfethu uyakwazi ukuthi ube famous udume, but still uthola ukuthi uqhelile kwi-purpose yakho because i-purpose ilinka kakhulu ne-function ukuthi uzokwenzani. Akulinki kakhulu ukuthi njalo abantu mabevula amaphepha noma bethi bavula i-TV babona wena, babethi mabalelele i-radio bavula. I-purpose yini oyizele, are you able to fulfill noma uwenze into oyizele emhlabeni? Abanye abantu Vuma uzokuzwa mfethu bethi hey phela thina sizela ukuzopheleza saphelezela osibanibani la emhlabeni, ibona abaphilayo. Kubonga ngazothi abantu bayaphelezela. Ngifuna ukuqiniseka namhlanje kuseni ukuthi akekho umuntu ophilezela omunye umuntu, ngoba wonke umuntu ngisho ngathi i-role yakhe ibukeka incane, leyo role uma uyifulfilla uzokwazi mfethu ukuthi ufike la kufanele khona. uNkulunkulu uzoba happy ngawo. Sisalapho Vuma, i-challenge enkulu enza abantu bangabi ne-fulfillment noma bayakwazi ukufulfill i-purpose yabo ilento ukuthi khona abantu abadalela ukuthi baba ama-door hinges. I-door hinges mfethu ilezi nsimbi oyifaka esicabheni zibamba isicabha ukuthi singawi, izona futhi eziswinga isicabha zivuleke. Iningi lethu sifuna ukuba ama-door handles, because i-door handles yona obambela kuyo ukuze kungene emnyango. Kanti khona uNkulunkulu abantu afuna abasebenze ecasheni, ube i-door hinge, uthola ukuthi ubamba isicabha wenza zonke izinto ezinkulu but awugqamile. But the challenge, wonke umuntu usefuna ukuba umsakazi, wonke umuntu ufuna ukudlala ku-TV, wonke umuntu ufuna i-purpose uNkulunkulu ayibekile. Khona abantu mfethu uNkulunkulu ababekele emhlabeni ukuthi bazosiza abanye abantu bafeze amacebo abo. I-fulfillment yabo izoba ekutheni mina khona umuntu engimsizile waqala ibhizinisi waphumelela, khona umuntu engimsizile ngamthengela izicathulo wayesikoleni. Now there are bigger things, and awuhamba utshena wonke umuntu uthi nimbone nje wayesizwa yimina. Why? Because you've already found your fulfillment kuleyo nto mfethu. Sengizoconclude Vuma. Miles Monroe, one of the biggest thing ayinokisho ukuthi emathuneni kunengcebo enkulu, ngoba emathuneni kufa abantu abafe bengakaliqedi icebo ababekade belizele la emhlabeni. So uthi uma ufuna ukwazi indawo enomcebo akukhona la kunamagolide namadayimani, ila emathuneni kukhona abantu abahamba emhlabeni bengawufezile amacebo. Ngisalapho mfethu ngidlulele kwelinye iphuzu. Uma uhlala nabantu abadala, one of the things they regret the most akukhona ukuthi we didn't make enough money, but ilento ukuthi I did not fulfill my purpose. What are you here for? Umuntu omdala i-regret enkulu ukuthi ngimdala ngo-70 ngo-80 sengizohamba kulomhlaba but angakayenzi into engiyizele la emhlabeni. Uma uzobheka istory sama-talent,
Isitori sama-talent mfethu uNkulunkulu into ebefuna ukusivezela yona ukuthi musu ukufocus ekutheni khona abanikwa ama-talent awu-5 abanye banikwa u2 wena wanikwe elilodwa. Sebenzisa leli talent elilodwa olinikiwe ngoba mawukuthi unikwe italent elilodwa uzojajwa ngokuthi wenzani ngalelo talent. Nonikweze ama-talent awu5 mase kufanele abuyisele u5 kuzo expect ku5. Akusho ukuthi umunikweze 5 uzobuyisa u3 bese kuyajatshula. Some people they wonder why these guys they keep writing books ngisho senencwadi eziwu15. No. It's because to whom much is given much is required. Ngisho besishayile izandla bethi hey this guy is working hard, you know, but I still know ukuthi there's still more that is required kumina. Last point. Wonke umuntu ophilayo kufanele iqede irace. Ngeke nga-attend imncwabo vuma emningi. There are people abashona bebancane mfethu umuthi uyafika lo muntu bengakaze kubhalwe ngaye ephepheni, bengakaze akhulume eradweni, bengakaze abhale incwadi. But uma usuzwa the way those people have impacted impilo zabanye abantu, ubone ukuthi this people is dying, this person is dying empty. They've poured themselves mfethu ba fulfill ipurpose kaNkulunkulu in their generation. Wonke umuntu ophilayo is called to live ipurpose kaNkulunkulu in this generation. We are all called to serve. Why mfethu ngikhandla kanjena? It's because one day ngizolala and mangilele ngifuna kwazeke uNkulunkulu athi well done good faithful servant. You've run the race and you finished the race. That's what I'm here for mfethu. That's why sizoyikhandla ngendlela esiyikhandla ngayo. We are here to serve the purpose of God in this generation. Uma singayisave ipurpose kaNkulunkulu kule generation kuzorobheka izinto eziningi. God is love. That's all I needed to say this morning. Musu uyibukela phansi. And if whatever God has instilled in you. Lento abantu ngathi bakubangela isicefe ngayo bathi wena yazi you are good kulento, you are good kulento. People used to bother me ukuthi une voice ufana ngabe ukhuluma emsakazweni. Nakho namhlanje. Listen to people uma ufuna uthola ipurpose yakho. God is love. Amen. Uzoyithola ngale nkulumo on Kagase FM. I promise you in the next 15 minutes mawukuthi uyishwebile noma ufuna ukuthi ube nayo ephaketheni lakho noma endlini